Ngivalelana namawindi kanti njalo la ekhaya. Danko. Uyaphila. Wakhi. Akhona. Woza. Sanibonani. Lenjani? Nidlani namhlanje? Oh, lapethu. Yini? Ukudla. Angifudumezela ukuncane. Usekuphakiwe. Manje kuningi ngizokudlelwa bani? Anginayo appetite ilanga lonke. I don't have no appetite. Chicken. Ingapha njani? Yamasalad. Namasalad. Nento Manje ngoba niqeda udrink amasalad ngizowahlisa ngani mina? Angekho drink ubethu. Anisho ngani phothi ngihamba uthenga. Singaka nje. Ngababuka bonke endlini. Ngavala ifridge. Ngavele ngabheka phezulu. Ubungasho ngani phothi ngikhadi uthenga. Oh yasho umufuna imawusho. Ukuthi ubungekho right manje nami ngisaba ukuthi uzongihlafuna umgwinye mfana ngeke. Bengiasukile lezo. Hayi nami ngisabelayo. Hawu bengathethe isimoto nje ubonile bengicasukile kodwa bengiyithola. Phela bengafuna ukusukela yeyo. Esukela ingwenya. Ngwinya. Ayike kuyeke vele appetite akunayo bese ngiforce nje. Zokudla ekseni. Hi guys, hope you guys are good. Hope you guys are very much okay. Puti. Kushani futhi? Ngiyaphila Puti. Sikhona futhi. Uyadlala ngiyakubona urequesta lapha. Shuthi ikufakile, shuthi kuthandile shukuthi. Uthi manje yazi into eyenzakalayo ukuthi phuma. Into eyenzakalayo ukuthi phuma. Kids, are you guys good? Are you guys okay? Mntaba kaze uphuma phiketa ngankomo yasemahenyeni angisakwazi nifunga wena manje. Hey uDimitri akashayani go namhlanje futhi ngiqala ngaye. Yambo uyangisaba uma nginasi smoke ngishilo lento yakhe izolo ukuthi ngishilo ngathi wena bastard wena ngisaba uma ungenaba abantu. Uyangisaba uma ungenaba abantu ufuna ukudlala nami nalama millionaire akho lawo. Ya nami ngicela ngene mesho oqala so kusa MC. Ngiyakubona ungena ngiyasho ukuthi uyezongi-invite lo muntu ungena muntu kanje. Awani yafika ngivela ngabi namuntu ka MC. Hayi abakho bayeza mina bahambile because kubuka ibhola. Bengadlali ma-match. Oh South Africa. South Africa. Ayishuthiwe nami kanabo. Yabona uma ukuthi unama-gifters abuka ibhola ngeke uwathola. Ayawekho namhlanje. Kodwa sizophela. Let's all tap the screen. Hawu uvuka kakhulu. Let's all tap the screen nje bafethu. Now times 3. Donuts, caps, money guns, galaxies. Unoma kade ngimbona manje. Phangisambona. Sathwala ugodo sithwele kanjani? Sawubona bhuti sibonyo, sawubona. Adi Masmula! How are you? I haven't seen you in a while, man. Mana boy, number 8. Yeah. Izolo. Ay boy, ay. Wenza kakhulu. Izolo. Wenza kakhulu. Ifeso kufananga ikuzamekile. Yini abantu. Let's all tap the screen bafethu. Let's push to reach
noma nje number 10 kodwa-ke nje asithepeni iscreen sonke. Asithepeni iscreen sonke. Let's all tap the screen. Tap on the screen. Mina bese ngidlabani izolo uma ngisano times 3 wama-win. Ngiyaphila mama kunjani kuwe? Yes. Ikazi bese ngidlabani mina uma ngino times 3 wama-win. Ama-streaks awu-3. Oh. Inkinga ngazi ngawathatha ngobani Nkosi yami namhlanje sizama uncenga nje ukusave fragment. Mina ngak-understand konke lokho kwama-fragment. Angazi nokuthi ubani lo fragment. Namanje ustreama kangaka. Akhona sengistreamile isikhathi eside mhlambe sengistreame over 5 months. Still angazi ukuthi u-fragment ubani. Yabo imali. Uyafuna kuqala ukuyazi noma right ungayazi because iyastressana le shandisi. Right ngayazi. Ngifuna ukubona ngidla abantu, ngishaya abantu, ushaya abantu. Kodwa into engiyayitha ile kulokhu ngihlehla. Kubuka kumanje ngiku-B2 ngisuka ku-A1 kodwa. Yeah. Iyona le kumele uyazi-ke because uthola ukuthi uzovula i-live la usheshe uvale kanti ubusadinga ukuqhubeka kancane. No, ekhadi ngiyakuzwa yezwa. Ngikuzwile khululeka. Mthulost. Hope you guys are well. Hope you guys are good. Sengi-right. That's why ngi-live manje. Sengi-right guys. Hey, moya wami ubufile. Wake wachapha esontweni phakathi. Ngithephe screen leyanda. Unyanye. Guys, anyone okhona la ngithephe screen. Awusula namhlanje. Thank you so much for the rose. Thanks too guys. Let's go. Donuts, caps and money cans. Lo uhlale shaya nali thuba lethu asembonyeni. Uhlale shaya kabuhlungu yakhumbula ukuthi ushaya ngo-15,000 ensukwini. Asimenzeni njalo. Cupcake. Thank you Melo. Cupcake. Wait, donut. Thank you so much, Nathan. Tell you cupcake right there. Cupcake. Indawo ngaphendula manje lapha ngamamesa awunamuntu bo. Kanti manje yapi lo cupcake le? Akomthulo. I'm the cupcake. Kuthi thula ungavuma ukuhlula u-cupcake lo u-level 27. Sibadala kabi kuye nje. Hello, dear. All right, my cupcake. I'm okay. How are you? I'm good. How many games are we playing? We put. I know me ngawu-2 nje kuphela. All right. Kodwa mayiwinwa yimini yesibili sodlala esithathu ke ze decide. Nakuyiwina nje igame. Cupcake. Thank you so much. Danko, ngeke ubuye ngiphethe inkunzi, ngeke ubuye. All right, thank you so much Thuli. You got yourself a glove. Khadi, you got yourself a glove and a boost. Melo, you got yourself a hammer. Thank you to Gino 3, Kube Ayanda, Akila, Mamsibi, Zanele, Nata, Slutando, Minentle, and everyone was tipping. Tell him to play. Let's go now. Time to play is here. Ubalo tell him to play. Hayi bo lapha ngibona ukuthi kwenzakalani. Khona isipito sikhona. Times 3. But be careful. Umuntu ngale uyingozi, so don't go hard. Uyamsaba umthulosti. Umthulosti uhlale ngishaya lona. Ngasho ngathi uyeza. Titinyi. Daddy, you really have to calm this down. I see! Let's go, Khadi. My cupcake! Where are people? Amazing. Ngeke manje nakhe. Ngeke manje nakhe. Ngeke ubuye namhlanje.
Thank you so much, Khadi. Thank you so much, Mtulos. Kanti bapha abantu ngeke kulesi ngempela manje share live babizwe. Ngeke phela sodlala uzungu la. Bafethu shine level 27. Melo, Mtulos, Khadi, asukani sengiqasukile. Akabhonye. Can we bond? Uyaphuma usewopopola ke ma. Ayikho sniper bo. Ushaya iphi gift level yayo 3000. iGalaxy. Shiny balloons. Oh. U-times 3 sifaka ama-shiny balloons. Sifake konke. Hawu ma, kodwa uba ungafika la le game kumele siwine ngeqanda. Wait, Khadi, wait. Wait for times 3, wait. Let's go, guys. 2 roses, guys. And akukho umuntu to help you. Akukho umuntu to help you. Guys, don't shy every day. Time to. Akukho umuntu to help you. It was a mistake, sorry. Wait. Ngibonile mistake. Wait. What times 3 we put on a glove, we put on a boost. Bethi siyadlala. No roses on times 3, guys. Let's all save the roses for now. Please save all 1 coin and roses. Save them for now. Please hold them. Ngifuna rose PJ. Hold them. Hold the roses. Maqala udlale ngama-rose. Tap screen. Ngicela nifake iglove, nifake iboost isambeni. Ngiyamnyutha lo muntu lo asidingi nokumuzwa ne. Njengamanje ngicela abo-John Wick baphakame babe nginya. Let's go. Shaya lo mfana. Kodwa where are people? Khona none-glove. PJ Dunk. Sabikayo sibone ukuthi siphela. Ngithanda ukuba phezulu. Biyana siyaroka. Not today. Sonke! Makoda ishaye ingane. PJ bafo Dunk. PJ Dunk. Makushayisha yodwa. PJ asiye. Sonke asiye. Asiye. Yo. Ngeke babuye noma bengeza bebaningi. Asithepheni kakhulu. Lo PJ usefikile uyena lo shayela izolo. Asithepheni kakhulu. Share i-live. Sibize onke ama snipers ethu. Awabuye ngiyawadinga namhlanje. Asithepheni nje kakhulu. Angazi singayithatha phi gift ngiyeza. All right. Kodwa futhi uzofuna ukusniper ngo last 30 seconds. So le match vele ngayibekela lapha ko 10,000 ukuze sizoba safe. Asithepheni sonke bapembu. Buyisana onke kama roses zenu ke manje. La ama roses zenu seqale na wabuye ke manje sengiyawadinga ke. Aweze ke manje awangene ke manje. Ngeke babuye noma bengesa bebaningi. Sloku sithule sibhekile. Guys, I need a glove on last 30 seconds and a boost and a hammer. Khona ne hammer. Khona lo thola hammer guys. Ngicela fake le hammer njengamanje. Khona lo thola hammer, ngicela dedele le hammer. Between the 3 people bebengene eqaleni, khona thola hammer. Dedelani hammer guys, bafake boost. Let's put on a glove and a hammer. Yo, we are hammer guys. Guys, let me check 10. Fuck. Can't you buy no glove, guys? Bafethu lo muntu uzosidla every day bafethu. Sekuyasiphoqa ukuthi sidlale naye enye match futhi. Khona umunye obethola iglove. Uhadi. Yes, that was close, guys. That was really close. Thank you so much to Mtulos, to Khadi, Umelo, Ayanda, Thandeka, Nondu, Kabikazi, Magic, Mzilikazi, Zanele Kanye. Uthe 27 linjani? Awusiziwe. Wena ubungekho wethu siziwe.
Ukufika lo mfowethu uPJ phela sipopolile ingozi. Ngikubonile. Usiziwe. Ukuba ubuwedwa hayi uzobhubha. Hayi kimba bebebabili abantu laba seqalene bengivele ngithi abakushaye. Yibo labo uthu bengivele ngithi abakushaye. Hayi khona omnye uqhamukile. West party ke times 3 guys asambeni. Let's go. Hawu shangema. Nani khona othola ihema. Ngabe ihema siyifakile manje. Guys ukhona bethola ihema kithi. Tanko igejile le hema. Igejile le hema yakhe. Igejile. Ishaye ngqo. Igejile hema yakhe. Thank you so much Khadi. Let's go. Let's all tap the screen kids. File kumnyama. Siyo yami yalu xola. Mehlo ama yalu keep inyembezi. Phoxe ngotha akusilo nje uthando umthanda lomphoxanga. Uthando nje luhle kabi. Luhle nje kabi uthando. Bonke labantu bathembele kuwe. Ubathembisile konke kusolunga. Let me go to sleep zunga ngeke uzosala wedwa. Uyangishiya. Emanzini amnyama uyangishiya. Guys, I need only 4 roses. Ngicela wonke umuntu angiphi rose. Awungiphe nje 1 rose. Yebo kushoda amabili kids. Ngidinga ama rose amabili. Kwaba ngakanginiki aningiblesseni nga 2 roses. Letha 1 rose nje. Ngidinga nje amabili ama rose. Hayi kids. Bambi khona lakho liyaxeka. Nakho ke kushoda irose eyodwa. 1 rose ongakayisendi, cela usiphi rose yakho. Let's work. I'll DM you. No problem. We'll speak. Can I have 1 rose, guys? 1 rose, guys. 1 rose. Ngicela ungakasendi irose asiphi rose eyodwa bakithi siyacela. Noma thana ungena nje ubufaka irose fast, please. Real quick. We need a rose. Thank you. Danko Khadi. Now times 3, guys. Let's put on a glove. Put on a hammer. Now times 3. Let's snipe up, guys. Let's go. Yo, guys, bafaki glove na bongalena. Danko Khadi. Ow, Khadi. We have a glove on top, guys. Touch that glove. Snipe on it. Donuts, caps, and money guns and galaxies. Let's go. We have 10 seconds. Touch the glove. Yo, abuya lo muntu eyistrefe nangumuntu. Touch that glove. Snipe up, guys. Uyadlula. Nangisazi umuntu ngizomudla kanjani. Angisazi. Noma dlanini lo muntu please. Asitap on the screen again, kids. Asitap on the screen. Let's go kids. Lo muntu manje sigcina simdlile phela akakwazi lokho edle thina. Phetholo musukuhleka kushubile. Guys, Phetholo mshayeni. Who's going to help me with gifting? Ngigcina unothuli angimazi uphelelepi. Because right now ngiyabona ukuthi a solid sniper wedwa right now. Abanye basilekelela nje. Today I don't have coins, just left 2 gloves. Eish, yabo kushukile. I'm out for now. Where's Thuli? Angazi. Ukhona ku live, probably akarichargile or something. Guys, I need a glove. She's on 7,000. A glove. Thuli, cela usiphi glove eyodwa. Nami I'm out. I should let me just siphelile, guys. Thuli ngicela ungiphi glove eyodwa. Ngikhumbula izolo ubuna ama gloves amaningi. Yes, we have a glove on top. Guys, anzami kwenza umlingo phela. Bangani bami basebeach. Ngiyazi ngithanda indliwe. I know that for sure. You guys don't enjoy seeing me getting chowed. So, make a plan. I am Swagwala on a CS. Muswagwala. How? Uyigwala suka. Ufihle la. Guys, hard. Guys, I'm sniping up labantu baku 6-7. Galaxy, just 1 galaxy.
Yo, hayi bafethu uyasigoqoza lo. We, sekufike lo muntu wakhe kuthiwa u-S. Hayi ke sekonakele ke vele. Masniper angaka lo muntu lo. U-S, KS ngiyamfollowa vele. U28 sniper. U-Andy, ngiyabafollowa futhi abantu bakhe. Uphetolo. Uzonke. Labantu bonke ngiyabafollowa kanti ngisuke ngibabona aphi mina. Nangi no GCI. Hey cha, wazosigoqoza umuntu. Thank you so much guys. Hey. Eish. Zugu. Kanti yini udlala nami abantu bakho bavele babuye. Inkinga usukuthi ngeke ushawe obani. Hayi. Ngaze ngisho lutho namhlanje. Ngithe wena mhlala ushaya kumele sikushaye. Wathi ngeke ushawe 27. Bethu bengekabuye kusizo uPJ. Bengekabuye. Makuthi akabuye yena, iTV vele ize yonke. Ubonile abantu no backup wonke. Bavele iTV yonke. Ngidlala ngabantu abawu2 kuphela. Ngidlala abantu abawu2 kuphela. Njengoba unesamba abeze nabanye mabefuna. Ukhadi ngale uphi? Akeze la. Muphi? Otheni? Ukhadi uze ngala kuthina wathi asidlale. Cabanga usuke ngalapho weza ngala. Asembu. Ungadlali khadi, khadi uzotitinya ke baba. Mangathiwa kufika lo muntu we-sniper. Mase kuthiwa kufika lo muntu la yaphinda ngifise. Phela nathi sinomshengu, mangathiwa kufika umshengu la. Hayi ke. Hayi ungambali umshengu iDestiny Help udlala kumakuthande mina ngikhuluma umuntu ongafika nomnini la. Smula! Hada. Oh, Bukhadi. Oh, hata isifridge kunethi manje. Vela yiki inyama soyifa emafridge siphetha amakabisi hata isifridge lapho. Oh. A1 number 76. Angiyazi into njena. Ubalo ngishaka kangaka lapho ku. Ababushi. Upho sesithuli adayisa izinto. Andi kunjeni. Uthuli. Upho sesithuli. Odayisa izinto kulate manje. Oh. I think I got a check. 2 roses. Danko lapho. 2 roses guys, sorry speed. 2 roses so dlala ku speed. Ucela ama roses ayi2 nesengithola u6. That's what we call teamwork. Alright. Nginabantu abawu8 kuma chats ami njengamanje. Yini umehluko? Nginabantu abawu9 ababhalwe lapha phezulu. Abawu6 bawakhiphile ama roses. Uhleli na 100 ucela 2. Enhle uyahleka. Uhleka uthi ngiyadliwa enhle. Hawu. Guys, guys now come possible. On the club. Anything on the club. Asiye. Guys, ku10k asasifika ku10k khona ezokasihlonipha into ekhona. Asasisipusha 10k nje. They love me, they want me. I don't know fuck with it anymore. Laba ma-snipers amaya ngibuka nje akhona ahle njalo. Hayi, umuntu uyayazi ibhetle engalingani naye. Yabo le ayithengwa le. Iya-achieve-wa. Spura. Why ngisineke ukuthi ngiyadliwa? Lezi lonto engimakazayo, nihleka ini? Hey, animtshela uZungu ukuthi yabo le iya-achieve le ayithengwa. Akuyona yola mthuthu le. Hey, ubanjelwe. Hayibo.
Bukhali bathule. Hey, Yena phetula ngizophuma kumina zonke. Ngizophuma nje kumina. Wezonke ngicela umbuze wena uGumede because mina senginqena nokumbuza. Yini ngithidwa yini? Ayisnayipeki. Uthini umzala manje? Mana we-Brown awukahle awumencane ngefoni yakhe ekhalayo ngiyadliwa la nefoni yakhe yakhala awukahle Man guys, imina ngento omzwela phansi. Hayibo, sengikhohle ngokuthi bengidlala leyo lona mina. uthi sniper nge-TikTok universe ngithatha ngithatha la yona nakhona ngithatha hayi bahamba konke angiyazi into endlini hayi uBrown asilokhe uBrown Awuze lapho cupcake isibone. School out. School out. Suvumile sasingahamba. hey hamba nje usungenze kakhulu Ngeke babuye noma bengese bebaningi. isibhaxu lesangazini. Should we continue playing, guys? Ngisaba ukudlala because we don't have anyone anymore. Should we continue playing? Should we not? Should we sleep? Ngiyaqala ukubona indoda ivuma. Ungahlala ungavumi wena ukuhleli ku 100 and something umuntu ku 9000 nempumputhe phela. Nempumputhe nje. Iyakubona lokho ukuthi usukusangana. Sami soyishayela uM. M uyashayeka ke ngo 3000 njawo. Inkinga lokho yakunenkani. Hayi uthi uyeza kuze. Hayi. Ngeke babuye noma bengesa bebaningi. Lokhu sithule sibhekile ngazi kunjani. Mlazi gangster. Last game ngiyafika nje. Alright mzala. Ngizoyizama yodwa. Mlazi gangster. Ngizoshaya abantu mina manje. Abantu abaveli. Ingane yipi? Ngeke babuye noma nangu lokhu bro. Ma. Hi. Ya yine nasıl bu şarkı? Evet isimsiz şu an 100. Okay, so times 3 bafethu uzoqhamuka khona manje. I think imane ekani nje eyodwa. Ingayilekelela lelo hambo lolu. Now times 3. Masingahamba manje nje tap the screen, roses, donuts, caps, money guns. Singakwenza okuningi. Umlazi gangster. Thank you Kayla for a donuts. Thank you Ayanda for a donut. Let's push with donuts guys. Let's push with donuts. Ngithi mlazi gangster. Ngeke babuye noma bengesa bebaningi. Lokhu sithule sibhekile ngazi kunjani. Ngeke ubuye lana kodwa sozama. Hawu mzala.
Mzali ku-0 nje wena. Uzozama kanjani mzali? Noma mhlawumbe please explain. Ukuthini ukuthi senza ini? Kanti kwathiwa mtete lo shenge. Nami yanginyanyisa lonto. Chaza ngoBrown. Akablockwe lo Brown. Tele ube lokho ehlupha la, lokho ecula. Guys, ngicela wonke umuntu angiphi rose. Guys, I need only 5 roses. Sibaningi ngiyazi sizokwazi kwashaya. Wonke umuntu mengangipha nje irose eyodwa, siwashaya. 4, kushoda 4. Thank you Ayanda. Thank you Msasa, ngitholile yakho. Kushoda u3. Kushoda u3 bafethu, kushoda u3. Wonke umuntu angiphe nje irose eyodwa. Only 1 rose. Thank you Ayanda and Kayla. Kushoda u2. Guys, ongakangisendeli irose, ngicela ngiphi rose. Ngicela ngiphi rose guys. Oyedwa. Thank you so much. Kushoda 1. Thank you Mlamuli. Ngicela nje irose eyodwa bafethu, eyodwa irose. Angiphi irose eyodwa. Bapemu. 1 rose, 1 rose, 1 rose, 1 rose, 1 rose. Hayi bafethu. Anaka target sekushoda 1. Uthulu khona njena. Thulu usincishile irose. Lapho sibaningi uenhle magic balibele ukutype ke lana. I-rose bafethu bekumele si-reach target. Why? Guys sengiyolala. Vele kube nembobo enhlizweni uma sengi-reach i-target. Kungcono ukudliwa. Ukudliwa is better. But not reaching the target ayibuhlungu. Ngomtholo kutshitshi kamblock. Ubesamblockile uthuli nje. Lokhu sithule sibhekile angazi kunjani. Namlazi gangster. Kanti kufakwa njani lokhu kwembali? Nakho kungikhipha. Azimchazeleni bafethu sikufaka kanjani lokhu kwembali. Yazi aziningi nje into eyifunayo. Ufuna lokhu kwembali. Sishoda ngalokhu kwembali bakithi kanti yini? Hawu. Nakho kusidelisa inkani. Mlazi gangster. Ngaphuza amanzi yezo. 1.5 liter sengiqedile. Nongwankonya nje. Wankonkoloza. Hawu nange faka iglove bafethu. Nange snipe untombazane. Nange untombazane. Hayi angisazi. Isibhaqo yonke indawo. Anifake nani isibhamu semali phela esisodwa. Anifake noma isibhamu semali esisodwa. Anifake isibhamu semali esisodwa. Tanko Msa with the money gun. Beautiful snipe Msa, thank you so much. Thank you so much. Ngibone nje ngathi hayi ngisibize ngesizulu. Mangisibiza ngesingisi uzosa. Msa, you got yourself a glove. Thank you so much to Msa, Ayanda, Kayla, Enhle, Mlamuli, Tano Nzaba, Sajwa, Zanele. Thank you so much, Naza. Thank you so much. Everyone was tapping. Ngamtitinya ngo last second. Sengitshelile ukuthi awukonakele. Wayesefika Msa with the Hello. Hello. Are you good? Yes, I'm good. Are you? Good, mntawethu. One mesh. Okay. Lokhu sithule sibhekile ngazi kunjani.
Mlas gangster house. House. Mlas gangster house. Home last gangster house. Khona times 2 zoqhamuka. Lo times 2 na ngicela siwenze mawala. Awuzwani noJoji bafo. Angikwazi ukukhuluma. Guys, let's go. Donuts caps. Ngicela ama donuts. Can I have donuts? Please send me donuts, guys. Times 2. Thank you, Star. Been a big player, my brother. Thank you, Ayanda. You've been a big player. Thank you, Kayla. You've been a big player. Home last gangster. Anita, welcome. Hi, Dongo. Welcome. Thanks for joining, family. Okay, just joining. You're welcome. Please, let's double tap and support the live. Esitoko sithule sibhekile. House. Anita, thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Esitoko sithule sibhekile. Angazi Anita, thanks for thini. the talk. Thank you, Anita. Can I have 4 roses, guys? Ngangiphi rose. Angiphi rose akhe lot. Angiphi rose. Celi rose. Thank you, Samge. Can I have 3 roses? Can I have 2 roses? Thank you, Msa. Thank you, ubani omunye futhi Kayla. 1 more. Thank you, Kitty. Nezinkunzi, Kitty. Kuno times 2. Lalela-ke. I think Umsa has a glove. Let's put on a glove. Let's elevate the match up. Awona masike savula igap manje. Bazovele bavela apha ngisho kuyihubo. Sifaka iglove. Sifana noma mama negani kwiglove. Ngiyakutshela siyandiza ke lapha. Ngixakwe okwekepisi ke mina. Ikepisi lani? Now times 2. Msanje ayamconga phela lo glove. Angiphi glove bese guys singena kwi-glove ngama donuts ngama caps ngama manikani. Nothing major. Let's go, guys. I-glove ngathi alikho bafethu. Sithepeni screen sambeni ngama donuts ngama caps ngama manikani. Manikani mingene njengamanje, mingene la manje, guys. Just play Kayla. We don't have a glove. Oh, we have a glove on top. We have a glove on top. Touch that glove. Snipe with donuts, caps, and manikans. No roses. No roses on the glove. We have 16 seconds, guys. Let's go. Can I have a manikan on the glove? Manikan on the glove. Manikan on the glove. Thank you, Kayla. Manikan on the glove, guys. Our stock was a tool. Let's see big. Yes. Thank you, sir. Ha. Excuse me. Thank you, Kitty. Thank you. Manikan. Ra-ta-ta-ta-ta. With the rat-ta-ta-ta-ta. Thank you, Samge, with the manikan. Yeah, feel me, see your baba. Umpaso. Yabo thuli kuyinkunzi yezo. Kuhlale kuhlele yabona njalo. Thuli meka wangena ku live. Noma thiwa akakadlali. Kuvela isithombe sakhe lapha phezulu. Kuyasho ukuthi ayosebe inkunzi la ekhaya. Kuvela isithombe sakhe nje lapha phezulu. Yabona kuyimanje akekho kule match. Kodwa isithombe sakhe nasi lapha phezulu. Simkanjeni sikamsa. Oh, esifazana ophuzayo. Watch out for a snipe, guys. They might snipe on the last 30 seconds. Where there's a level 29. 29? Let me check. Yeah, level 29, guys. We need to snipe. I need a few manikans. I need a few manikans or even galaxies. Ngale, number 1 wakhe niyambona lo lapha. Inkunzi thuli khohlwa. Guys, we need to snipe up. Kukhona umuntu lapha. We need to snipe up. Kukhona level 29. Uzo sniper vele manje on the last 5 seconds or something. Lama seconds okugcina benza njalo. I need a few galaxies, a few manikans. Can I have 2 manikans? Fast. Mama manikan okushesha. Snipe. Kwangcono.
Thank you so much, Kitty. There's some people who got some power ups. Some girl with the glove and a mist. Thank you so much to Umsa. Thank you so much to Samge, Kayla, Ayanda, Menenkle, Snelly, Takozo, Stotile, Staylish, Enkle. You wanna play again? Alright. Awuphathekile kahle ngokutitinywa ku level B u A1. Guys, ngifele ring lights. I don't have ring lights anymore. Yabo ba lokhu ngilungisa nje ifeel. Sifili misi yo baba umbhaso be. Au. Always far. Kahle namhlanje bengifuna sibuyele ku B1 at least. At least. B1 at least. Sagcina nini kuba A. Asawazi A. Always far. Zano phusa. Umakanana. Ifilimi yo baba. Tap the screen, kids. Sale simshayela le attitude girl. Asimbonyeleni yona ukusibuka kabi. Umbhaso be. Always far. Zano phusa. Lento ngeyabantu ababili, lento ngeyami nodala. Lento ngeyabantu ababili, lento ngeyami nodala. Oh! Lento ngeyabantu ababili, lento ngeyami nodala. Lento ngeyabantu ababili, lento ngeyami nodala. We baba, hayilaba. Ihayla. Hey, nange izose ngivumisa ingoma erondweni mina. Ha! Hey, khohlwa. Nakhona we khohlwa kakhulu hey. Ekhohlwa waningwe lokhuza. Kuna times 3 ozayo. Ngicela ipirozi yakho. Ngicela ipirozi yakho 1. Ngicela ipirozi yakho 2. Ngicela ipirozi yakho 3. Thank you. Ngicela ungifakele iglove lakho. Ngicela ungifakele iglove lakho Samge. Ngicela ungifakele iglove. Ngicela ungifakele iglove lakho 2. Ngicela ungifakele iglove lakho 3. Ngicela ungifakele iglove. La ekhanda lami nakubeka ukuthi qhwi yazi. Akho umuntu omdala unga-exercise ngami. Ngathi ngimdala kangaka. If they lose amanzini, ngabe excited. If they lose amanzini, ngabe excited. Lutho ngabe ngithule lo ngisho. Sekeva kushisa lo se. Hey, isibhaxo sinjalo. Okay. Yeah, we do have a glove. Samge has a glove. Tuli has a glove. Ninjani like sikhona kunjani? Yes, we have a glove on top. Wait, don't play as yet. Don't play as yet. Don't play as yet. Don't play. Play ke manje ke. No 1 coins. Donuts, caps, money guns and galaxies on the glove. It's times 3. No 1 coins on the glove. Buka seliyaphela manje. 10 seconds glove. Let's go guys. Donuts, caps and money guns. Ngizokubhonya enhle. Ngizokufaka isibhakela. Times 3 guys. Donuts, caps, money guns. Can I see a money gun fly? At least masingale kwe-1000 ngiyazi ayisi-safe. Ayi mayisanga sniper nge-money gun asidlule. Hayi ngesaba. 1 money gun, let's go. We have 20 seconds to do it. Can I have a money gun? Can I have a rat-ta-ta-ta-ta? 15 seconds to do it. Can I have a rat-ta-ta-ta-ta? We baba, hayla. Bayangzone. Izondwelani. Izondelwe ingoma ya. Ngase ngozela nje.
Hayi laba bayangizonda isengizondelwe ingoma emnandi guys uzosniper lo muntu lona we level ba Mr. Motwa. Thank you so much. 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 Is there anyone with? Okay, there's no one. Thank you so much. All right, bye. Thank you so much, guys. A lot. Can we go and do the most to someone else? Hi, lava, hi, lava, hi, lava. Oh, hello. Hello. Hello, hello. Sipon. Hi, how are you? Thank you so much. How are you? Neydi? Happy New Year. Happy New Year muydu Bertan? Neydi? Yeah, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. İyi yıllar sana da Bertan. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Thul mase ngidlala nje usungasedlali. Bu Ukhona arkadaş da oyuncuymuş bu ungathi arada. akablok umuntu manje uzombona blok. Ben de bu PK'dan sonra çıkacağım arkadaşlar. Bir yarım saat ara vereceğim, geri geleceğim. Happy New Year. Where are you from, Eminem? Year. Hey? Where are you from? Where are you from? I am from Turkey. İstanbul. Oh, Turkey. Oh, waseTheku mfowethu. İstanbul. Now times 3 guys. Uya kanjani times 3 madoda? Bir havalanayım. O da oyuncuymuş bu arada. Sipon. Yes. Aktör. O da. Ha? You. Aktör. You. Me. Ya. No. What's happening? Nasıl soracağım arkadaşlar ya? Alfa gidip sorar mısın chatine? Ay Mehmet. Merak ediyorum da bir sor git Alfa. Are you saying actor? What? Ne? What? Did you ask if I'm an actor? Ha, ne dedi Alfa? Are you actor? Ha. Yes. Ja. Oh, schön. Ich auch. Yani ich. Yeah. I am actress oluyor. I am actress. Oh, yeah, an Tiyatro. actress. Tiyatro ne demek Okay. Alfa? Who was his kids? Actor, actress, acting zim, yebo. Tiyatro neydi ya İngilizce'de? Who was this guys? Let's go. Ngalo ngithi Rose. Ngalo ngithi Rose. Üç Ngalo tane. ngithi Hawema. Hawema. Msana ngishama Rose, how? Tiyatro. Tiyatr. I am tiyatr. Sibon. Tiyatr. Huh? Tiyatr. Tiyatr. I'm an actor, you're I an am- actress. Ya. Ngithi Rose phela wengane kahleni. Lethani Rose lokugcina. Uzongidla lo muntu. Tiyatr. Lethani wengane lethani. That was a lot. Bu PK'dan sonra çıkacağım arkadaşlar ben. Waxa nje sekunjena Bir ara vereyim geleyim. senizodliwa-ke bukuno-3 no-3 sekuzothathwa kwethu 3 hawu cha akazinathathwaphi Ata hoş geldin. magic yakuthuli thula hawu myeke shela phela bafu hayi lutho angifuni sazane kangcono hayi asebenzisa iskrini bafethu umuntu edlala naye usitholile ispidi so vele uzosishaya nje level 22 level 29 level 16 level 15 level 18 so vele nje hayi khululeka Pierre hoş geldin. Ya ben Almanca söylemek değil, Almanca geliyor dilime yani ne yapabilirim? Almanca çıkıyor aslında. normal kuyisa kanjani lothola umkhulumelayo but you can't force someone to play that's what I'm saying ukuthi anithula uyazi kuyadlala if ubefuna ukudlala ubezodlala hayi ukuthi uzombiza kaningi umbize kaningi may engadlali it's okay may idlala it's okay futhi yabo
Thatha intombi yomlungu baflutho. Ngakubona Friday uhamba ngemonto engancane. Wangiphakamisela isandla. Ngafisa ukushutha nawe. Imonto enjani engancane? Enjani engancane imoto? Angihamba imoto enjani mina Fred? Bengifuna ukuthi encane e-white. Angihamba ngepolo lami eli-white. Oh, imonto yami lencane. I didn't know. Oh yeah, nginemonto encane emhlophe mama, ilapha. Thank you Msa, thank you Msa, thank you Msa, thank you Msa, thank you Msa. Ngiyabonga shem, buka ngidela inbox. Inkinga utheke uzodlala. It's okay. If better uzodlala but asifuna ukudlala, it's fine man. Come on guys. Guys, thank you so much. Enhle, you got yourself a glove. Thank you to Umsa, thank you to Kayla, thank you to Enhle, Makumete, Zanele, Elena, Makanana, Ntombi Mzulu, Bendalo, Lamabaso. Everyone was tapping the screen, everyone was sharing the live. I appreciate you guys a lot. Oh, you mean no be wrong. Yes, nansoke. Suka, kunothi lalela ngixoxele. Ubuya nini? Friday. Ngizokwenzani bakithi ngemoto yami encane? Guys, I feel like that's rude though. Ngemoto encane ngathi ngihamba ngequid. Now times 3 guys, can we try to snipe kusamanje nje? Asibalekeni manje ngama donuts, caps and money guns. Umsawusi welindele nje ukuthi ngiyasnipe egcineni. Angidlali mejoke, ngisnipe egcineni. Asambeni guys times 3. Cela ama donuts. Cela donut. Ngicela donut man. Ngicela donut. Alright, seyogcina ke le metro bendalo. Isho. Wenzani manje? Angimazi ukuthi uyoyidlalela phela eceleni. Uyabona ukuthi kuyonakala. Ebekubheda izolo mzala. We izolo. Bekonakele ngitshele mzala. Hayi bekonakele. Kulungile ke bye. Ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga ngane yakwethu. Guys, times 2 lo ozoqhamuka manje ngicaniphi Rose. Ha guys ngicela yeah? Oh. Can I have 2 roses guys? Akhe. Sengilambile kodwa manje. Ulama. Ngilambile. Ngilambile. Okay, ngiyeka ngizolala ngingadlile. Ngizolala ngingadlile. Hawu ngeke ngiphela ukudla kunika nibonisa nginayo appetite. Awuningana. Mawo man. Womandla. Uqede namanzi nje kusuzwa. Bengizodla akhombisa indlala. Mangiqeda amazi ukukhombisa ukuthi ngilambile. Ufuna amathoyo ngabe? Kufudumeza ukuletha. Yini ekhaya kunamaphele kubona umama edayisa into zamaphele. Shuthi akawusebenzisi lo mthi la ekhaya udayisa kuphela. Guys times 2, let's go. Donut caps and money guns, snipe up. Asambeni faka nonke nama-lows. Nama-lows kids, nama-lows. Manzini bafu. Kunjani Phungwane kaNtsele mfowethu? Yeah, you feel imisi yo baba. Umbhaso. Au! Owesifazane khuluma kule ndawo engingafikeli kuyo, yabo indawo yokujima insimbi.
khona indawo engafiki kuyo eneluma yona ke uluma lo place ke kungaricheki kuyo Nobantu thola ukuthi hayi wena Nephimpulo elibuhlungu elilana uyakubhemela hawu ungidlela isigazo guys umuntu uzosnipe ekugcineni lona uzosnipe ekugcineni Yabuya nezungu ngisaphuma ngisawuthenga okay travel safe usathatha amandla ngalokho wayewakhe guys watch out ama-streaks ethu ayakana smoke thank you Eminem Oldu mu? Ha? See you, Sibon, taker. Oldu mu? amatheki bafisa ukuluma le ndawo kungafikenyeleli kuyo bye Alicia Keys bye Eminem ngithanda uzanenze mina sizokubona nami la qolozela amehlo swa Isifili misi obaba nje umbhaso Imbelani. hawu ngilambile wena ngiphikisa ukuthi ngilambile la ekhaya nisuthi nonke angidlile nangihlukumeza Kusho wena mama. awuyivundla sili live howuzwa ngishaya nginqa ngesibhakela Hello. I'm good. How are you doing? yayithini leyo ngoma leyo nguculele yona mawusuthi uyadliwa mawuwina subulambile bafa kusuke kuyindlalo yomzali yawo mange ngadla sengiwina ke ngivele ngibona hayi bengingadliwa mina bengilambile how now times 3 guys iyazi ngaze ngaswela umuntu ozodlala kuwo awuthi nje tanqa noma ngegalaxy sihlale ku 3000 we yashisa nengane ezidlala nayibona ino times 4 amawin ngithe hlalala ngithe hlalala ngithe hlalala ngithe hlalala sewufunana emakamereni sasicula nobani emoli kuphi futhi ngithe hlalala lapho angikhoni Richard uvinjwa yini bendalo
bakwenzani mntakwethu? Guys, we're gonna have times 2. Anipha ama-rose. Ngiyacela. Cela ama-rose. Cela ngiphi irose elilodwa. Like angiphi irose, dude. Like, you understand into engishoyo? Ngicela irose nje. Ngicela amanye ama-rose awu-2 please. Ngicela elinye lokugcina. Like, I understand guys, ngicela irose. Ngicela irose lokugcina ngci. Abafethu asikwazi ukufela le speed sesiphushe kangaka. Thank you, Anne. Thank you.